Ngibingelele babukeli beVuman Film lo khuluma uVuman walile kwamhlabeli ngana usoni madoda lephansi manguzi thweka kuba lumbi egciyeni kodwa ke asikho lapho madoda silala sikhona baba ngiyathemba ukuthi uyaphila. Ngiyaphila ngiyabingelela muVuman Film. Ngabe khamba kanjani? Hayi mina bengabona inkinga kabe khona inkinga ngibona izinto zihamba kahle. Akukushintshile. Ingane yenze njani ingane? Hayi phakathi kwami nenkosikazi ihamba kahle nje. Ile ngane yethu lonke engathi iphuma esandleni ngoba ngathi ayizwani kahle nomncane angazi ukuthi kwenzekani ngoba isize yathatha nezimpahla zayo encama ukuphuma ekhaya. Mama niyaphila ukuhamba kanjani? Ngiyaphila nje ngoba kumele ngiphile kodwa nje angiphathekile kahle. Nginomntwana lapha ekhaya ulungile uyangihlukumeza emoyeni. Ulungile uyangithuka usho wonke amagama. Ngizamile ukukhuluma noyise. Inkinga lengane into ewrong ayenzi phambi kwababa wakhe. So ngiyabona ukuthi ubaba ngathi naye akakwazi ukukhuluma kahle nomntwana. Umntwana uyingane engalaleli. Ingane nje kuhlaze ngithiwa ngawonke amagama. Okubuhlungu nje kunakho konke ithi mina ayingifuni lapha emzini kanina. Kodwa mina ngizamile ukuthi ingane mangifika ekhaya ngigone ebe umntwana wami zonke ingane ezinawo amaphutha. Ngikhuluma nami njengomzali ngiyazazi ukuthi ingane eziyona. Kodwa le engibiza ngamagama engibiza nangigama elikhulu ithi ngumthakathi. Angazi ke noma ithi thinize yakhipha ngisho igama nje endlini ngila ngathi mina ngabulala unini. Angazi ukuthi ingane isho ukuthini. Ngiyabona ukuthi ingane ayikho happy ngobudlane bami nobabwayo. Ngabe konke lokho akushoyo unkosikazi kuthini ukuphawula kwakho? Aloko ngiphatha kabi ngoba le nkosikazi uyena singimtholile endaweni kanina manje vele senkosikazi lapha ekhaya. Vele kufanele enze konke wasekhaya ngoba phela usumama wasekhaya nje. Usendaweni kama wabo ayikho into abazoyenza. Ukuphela nje yena behambe nje behathe impahla zakwahamba nje. Uright impela ngoba phela ngeke siphathe wena ube nje engane. La muza kona wengane umuzi wami lo. Baba ngabe mhlawumbe ingane vele ihlaza sidala noma mhlawumbe cha yona ikhulile ingane right nje kusho ukuthi ishintshiswe ukufika kamamncane wakhe. Wangibona ngathi abazwani kahle mamncane wakhe. Mangazi ukuthi yini lena abayibanganga ngoba phela lo nini ngasekho nje. Obvious phela ngibe nawo umuntu vele ozobambela uma wakhe. Ngoba awukho umuzi ke nankosikazi. Nabo nje obeyingane phela babe nawo umuntu abazothi maki yena. Ngiyampoqa lokuthi angibe akabe khona umuntu. Angazi mhlawumbe ufuna ke uthandwa uyena yena mfulo uthandwa yimina angazi. Ngabe mama utshela ubaba yini enye kuphatha kabi nje kuyo yonke lento? Enye nje ngiphatha kabi uyabona nje ukuzomela umntwana engitshela ukuthi mina ezami ingane ayipheli lapha ekhaya ziyacaluza. Kanti phela mina nobaba savumelana ngabama abantwana hayi ukuthi bazohlala khona ukufika nje bezongibona sithi nguma wabo. Yebo. Okunye kungiphatha nje kabi kakhulu ingane phambi kwababwayo ayibvezi bonke lebo buhlaza. Manje kwesisikhathi kube ngazi ukuthi mina ingane ngiyayisukela. Ngoba phambi kwayise noma inabo ukuhlaza ibe nje kodwa akufani. Yilapho ethola khona ithuba ubaba umingekho uyangiphendula ke. Yebo. Manje baba konke ukuphawula kwakho ukuthini ngona unkosikazi wakho uphatheke kabi wahamba wayovela kubo kwamama? Cha nami lo into ngiphathe kabi ngoba phela wena nkosikazi senginayo lo njengoba sengize ngalobola nje kubo and ngicabanga ukuthi December nje ushaye. Ngicabanga ukuthi veze ushaye kuzibone ngane ukuthi ayikho lento yayo ngoba ngeke izile ngoba njengikhona nokumlobola nje uyena nkosikazi sengizophila naye. Uyena sizumama lapha ekhaya. Ngona lapha esitolo sengiyabona sekunoshintsho impela nje sekunombango khona ngoba naye ufuna ukwenza ngendlela yayo nomama ufuna ukwenza ngendlela yakhe ngoba phela sekuyena mama ekhaya. Kana kwazi phela ukwenza ngendlela yengane ingane ingaphansi komthetho wabazali. Yona uma ukuthi ibona isikhulile njengoba nje isengaka ngoba phela lengane isindala lena 25 years manje. Nayo kufanele ngabe isisemzini wayo. Asidinga ukuthi bangisuma wayo ngoba phela uma mncane wayo akayena umnakwabo uma wakhe lo. Asidinga ukuthi amdelele ngoba nje esho na ukuthi mangikhona akavezi lobuhlaza bakhe wenza manje ingekho. Ungathini nje kumama usukhuluma kuyo yonke lento eyenziwa ingane emphatha kabi umama? Cha ukuthi umama nje abekezela isikhathi esincane ngoba vele usukhona umuzi esengimakhele wona. Sekusele ngiqedele nje umuzi ahamba emzini wakhe. Kodwa vele sengilinde ukuthi sishade masiqeda ke umshado ke ngoDecember nje lo. Bese siye emzini ethu ke
ukuze lezi ngane hlale zikhuleke emzini kanina kuba ngizikhala ngokuthi umuzi kanina sibone ngathi uma wazi lo omncane sezothatha over yonke into kanti cha yena kwesikhashana nje ukuthi phela umuzi ungapheli. Ungathini ngokuphawula ingane yake ifike nawo mama yakhala ngokuthi udla imali yesitolo? Hayi phela ingane phela indlela emhlukumeza ngayo noma ibona enza ngayo abone yakwenzeka ngayo ngoba phela okuningi phela sekufanele kwenziwe wena umama phela ngoba sewumama sekhaya futhi wena ifuna kwenzeke ngendlela yayo ngoba into enkinga kuyona into engiyibone kuyona sinabangani sibathatha ifina lapha esitolo benze noma kanjani shima ngingekho kanjalo shibenze noma kanjani yena asathi afuna ukuthi umaka abuye eceleni kanti ngeke kwenzeke ngendlela yengane ngoba phela manje usinga sinendlela zayihambayo engazazi engayiqondi nami ngisengiyabona ukuthi engathi ngani sishintshile sekukhona lokho sekuyingenile ngoba ingane phela sinento zazi izenzayo singazazi. Mama uyakhuluma ubaba uthi yena usesayidini lakho mangimuzwa kahle usho njalo baba? Kunjalo phela ngoba imlathi umngami phela uthi ngeke akulahle umkakhe ungathini ucela ubekezele for isikhashane for lento eyenzakalayo? Ngiyajabula ukuzwa lokho umnyeni wami usesayidini lami. Ngizobekezela impela and futhi umntwana angimzondi as much as yena washilo lawo magama ngizobekezela kodwa ke kumele sizame ukuthi mina naye si-cooperateane as much as isehambile ekhaya kodwa ngiyazi ukuthi uzobuya ngoba ayikho indawo efana njengekhaya. Manje so far ungathini kulo kuyena ubaba kuyo yonke lento le ngoba esibekezela ngizobekezela myeni wami ngoba ngiyakuthanda noma kunzima ngiyazi emendweni shothi yona nje lo yami yokuvivinywa le ukuthi ngivivinywe ngawo umntwana hayi ngizobekezela. Yini enye ongayisho nje othanda uthayazi ubaba ngawo? Engithanda ukwazi ukuthi mina baba mina nawe sizohlukanisa ukufa. Yebo ngikhombisile ukuthi uyindoda. Hayi impela hayi nami ngisho kanjalo ngithi umngami lo so sesegcineni naye. Ngabe sesiyini edala ukuthi uze la kumakhamera ungamtshela ubaba le yonke lento le oyishoyo endlini? Benge ngimtshela endlini manje into edala ukuthi ngimlethela kahle kahle bengithi ngifuna ukuthi ngizomchazela ukuthi umntwana usengithathiwa ngibuyisa la lapho sasivele sihlanganele khona ezokhala ngami esho wonke amagama. Ngifuna azi nabantu bonke since uthando lami nobaba laziwa iAfrika yonke ukuthi mina ngiyena umuntu omubi njengoba ingane seyihamba ekhaya mina ngizamile namanje ngisaqhubeka ngisazophinda ngiqhubeke njengoba ehambile umshiyile umntwana wakhe ngisazoqhubeka umntwana wakhe ngimnakekele ngimthande uyoza agcine ebonile naye ukuthi mina ngize ngokuhle. Yebo ngoba baba enye into wayisho mhlambe ngazo makutshela wathi uzomfayela upoison. Ya ngayeza inkosazi eyisho leyo nto kodwa ukuthi ngangayithatha serious ngoba angiyazi nawe le ngani ngabe ithatha poison naye ngabe ukuthi ngoba ababona abantu bemithi abantu abakhule ngenkonzo manje ngexaye uma ifaka indaba zemithi ziqhamuka indaba zemithi. Hey ubabukile Africa yonke nayibonela ukuthi kunjani uyabona but as long as mina ni happy yilokho engikufunayo uyabona mina into engijabulela ukuthi nje niyabambisana kuko konke nodlula kulolu lwandle olubomvu. Ya kunjalo nje ngoba akekho ukuhlukanisa nomngami umngami nje akekho ukuhlukanisa naye. Konke uke wangifonela wathi ufisa ngiyona shooter number nini noma nisepaki noma nikupicnic usho njalo wawu serious? Yange serious impela ngiyafuna umhlaba wonke ubone ukuthi sithandana kanani. Right ngalokho ukuthi ngiyona shooter nikupicnic nisepaki? Ngingajabula kakhulu ubaba ngiyamthanda uromantic. Yebo since nje izinto eziningi nje sihlezi sinezinto ezintsha esihlezi si-introduce phakathi kwami naye ngakujabulela lokho. South Africa sibonge siyabonga kakhulu senithanda. Amen.